Guys, nikuphi guys ngigibelile imoto noma ingane womuntu wami ophethe ingane mayingane. Guys uma ingane ngangamazi but ingane ngangiyibona ukuthi no ingane eyakho baby. Futhi ubaby hleze iposta lengane so ngiyayazi noma ikanjani iyona. Ulehlani guys ngiyashiselwa. Ulehlani guys ngiyemfaneni. Ngiplan ukuthi ngizobuya Sunday or Monday. Okay fine. Ngibona uma ingane ephethe ingane eningane ngiyayazi noma ikanjani iyona ingane kaSiphali. Okay fine. Ngingazi ukuthi okay ngimbuze because sigibelisa kuseyodwa kusho ukuthi siye endaweni eyodwa. Mina ngiyaka baby angiyeni baby date wami baby date wakhe. Ngiyakamfana. Ngingazi ukuthi ngizomngena kanjani mase ngidlalisa ingane. Ngithi wamuhle boy, wamuhle njeni uboy ake semuhle yena. Uyapi wena no mama? Uyabona? Athi ahleke ugela athi ngiyambongela. But udiniwe nje kusena bo uyabona nje ukuthi uyaforce phela uzongidinelelana. Because akangazi ngithi mina akasemuhle kanjena niyapi because sekuba intamba manje akagqoke ngaliqhokile ijezi wathi saya kubaba wakhe shiqi inhliziyo ngathi okay uthi relax niyakubaba wakhe nje athi hayi ngikhokha umoya athi yes yakubaba wakhe ubaba wakhe unakho nje ukungijwayela kade ngilo ngimfonela ukuthi ngizoletha ingane engayibamba amakhosi so sengiyaziyela ngithi mina hayibo uyamfonela akabamba amakhosi athi ngikhokha umoya ngithi hayi uloku umzama Mhlamba akayi baby daddy, mhlamba ingane nomunye baby daddy, but why endaweni eyodwa? Ngi-WhatsApp umfana. Sipha, unjani? Hayibo ngiyaphila mama usukuphi? Ngimtshela ukuthi hayi ngisetheksini. Yazi ngigibele noma ingane yakho lapho. Athi hayibo ngempela yini? Siyatype. Ngithi mina ngempela uphethe ingane futhi uzakwenza wabamba amakhosi. Athi haw, thobeka. Into ozoyenza ke wena ngicela udlule netext, ungahliki mehliki. Yo, guys. Ngizothini? Ngidlule netext iqeda cishe idatha. Okay guys. Simi shay ukuthi kumele ahlike uma wengane ngivalelise bahambe sengimuncu futhi nakhona uyena ovalelisayo sengithi nami ayinisale kahle sengimuncu ukuthi hayibo kanjani manje ngimWhatsApp sipha uthulile usipha ngizama ukumfonela ayibambe ngithi ngenze njani ngihlike kuphi because mina indawo angiyazi athi ayithobeka azwathi ngihlike etsheni washo nje into ekanjalo mase ngatshela udriver ukuthi ngine situation ekanje and sekulate ama taxi abaseka buye move itaxi yokugcina le athi driver angihlisa udriver qeda athi sifona akhulume naye okay amasathu sipha urelax umngane nami uzobuya uzokulanda lapho okay mina ngicela untshela umjolo ngiyawuyeka ngiright ngeshisela athi umngane nami uzozongilanda so mina ngizoma kwesinye isitolo ngihlale uzozumngane uzongilanda uhlala ngakhona umngane wakhe so okay fine ayina ngempela afika ubra wakhe uhamba ngemoto azongilanda athi hey mama azawoza la ngingene emotweni ngihlale ngikhokha umoya yabonga relax angifuna ukuxoxa mhlawumbe for sure siphana ngamxoxela ngisikwenzakalani angibuka hle athi yini ngathi udini ngithi ayangidiniwe athi hayi khulileke bra msungitshela ukuthi kwenzakalani ay relax uma ingane uyathanda ukuyifaka ayisekho into yakho sazi wena thini ngihlule ngithi musungenza slim ahambe nami umngane wakhe endlini xa sisahlala i-hour nje umngane wakhe wangiphi into yokuphuza sahlala wathi umngane wakhe sekuba late kuvele bese ku late sekuba mnyama athi umngane wakhe sis uNatasha ngani igama how asangikhumbula yini ngoba uthe wazi mina ngithi mina yathi sihamba nabo bra rams siya kwi groove so awu mind kuhamba nathi mengitshela ukuthi bra bakho kusho ukuthi nawe usiphawu yes okay ngithi okay usiphawu yes athi ay angazi usiphawu ngicela ukukhuluma naye ngalesa sikhathi but asambeni usiphawu mase kufuna ukuthola kuthini ngithi mina qala umfonela hayi usiphawu ayibamba ifoni WhatsApp akayibambi akangenile na WhatsApp ngithi azini singihambe nawe masifika lapha okay bamba nezintombi zabo naye ugayi lo mngane wakho amanentombi yakhe ngikhuluma ngicina sengiright ngihlala nabangani bendoda yami ke kuba ngisathi indoda yami so sihlale kube mnandi sekumele sibuye ngibuyele emuva futhi umngane sami nentombi yakhe iroom i-bedroom eyodwa kuleyandlu le but kasemele bangidlalele mina ngilale dining room so ngalala ngavuka ekseni ngase ngicela ugeza usiphali lutho ukutholakala ngageza ngabuyela emuva Mengibuyele emuva usipha lutho ukutholakala ngaze ngamthola ngakusasa mina ngitshela ngabafana ke ngivukela ushukela mina ngitshela ngabafana ke bandla no I'm fine I'm good I'm thanks